siyaphila. Cool. Hayi, sikhona nathi akufani manje siyancenga. Mase sisijana nje isikhathi singasabonani. Kodwa nje sibonga kona nje ukuthi inyama isahlangana nomphefumulo. Ya, kunjalo nje. Dokotela. Mkhulu sikuhlangabezile namani uma sithi nje sifike lapha kwakho. Sathi nje asikuhlangabeze endleleni ubuso uphuma ngicathi bekukhona indlela ethize ebuya qonde liyo. Ngokusebenza kwakho nokubhizi bakho wase usinikeza nje isikhathi ukuthi asibuyele phansi sihlale phansi esigodlweni. Kunomsebenzi othize ofisa ukuvezela isizwe saseNingizimu Afrika. Wathi nje ngiyacela ngoba sifike late indlela zama traffic lezi sihamba ngazo zibhizi kodwa wacela wathi siyacela ukuthi ngoba senifikile sicela ukubuyela emuva sihlale phansi sikhulume ngodaba lolu lithize ofuna ukukhuluma ngalo mkhulu umbukeli weNtsese TV1 nomlandeli uyacela ukubuza ukuthi ngabe yini le obufisa sikhulume ngayo namhlanje dokotela. Izwakala mkhulu noma nje selengithethela phezulu yabe ngalindeli nje ufika namhlanje futhi singasho ukuthi nami idlozi noNkulunkulu uhambe nami sibonge nje lapho nasemathongweni kahle kahle namhlanje esingakhuluma ngakho nje ukodwa nje isiphakamiso yeah sikhuluma nje ngesiphakamiso hayi isithwalo yabona ngiyaqeqesa manje isiphakamiso abantu bayafona labangihlupha bathi bafuna izithwalo. Yes. So like siyaphakamisa azikhona izigodlo ezinye engenza imisebenzi ethe ukujula kodwa angithwalisi nakuzona lezo zigodlo lezo. Yeah. Angithwalisi. So ngicabanga ukuthi mhlambe ngenye lamalanga mhlambe uzungwe yimina ngithi hayi ikhehla lami kanjani la ukhona uthi hayi no hayi ngikhona angibhizi ngalutho bese ngithi mina ngicela ukuhijack. Yeah, ngoba ngifuna ukuthi ke sithi huruku kancane mhlambe ngasemgedeni. Uyabona manje ikhaya isiningi ungivakashela ngina ekhaya. Ibhizi yeah. Kodwa manje ngizoke ngihlele kahle into zami bese sezindlela ukuthi umuntu abe semgedeni. Ngizofuza umsebenzi womgede. Kuyiphakamiso zasemgedeni eyithize eyidinga abantu abafuna into ejulile nabantu abafuna into zokuqeda indlala. Ikati leli ziko abantu balambile. Mkhulu. Cha before sifike kuwe noma umsebenzi lo siuzelela ake sondele size kuwena nje ngqo ukuze sikwazi ukuthi masikhuluma nabantu bekuzwe ukuthi cha kahle sikhuluma naye uKhumalo uqobo lakhe indlondlo noma ngizi ngikhuluma ke ngenjulo ebuchopho umuntu olapha ngokweqiniso. Mkhulu angithi ngisondele kuwena kuze sikwazi ukukhuluma into eqiniso baba ngibale ukuthi la kuseduzane kakhulu yabo ngcono mengizoba la imic izoba seduze kuwena ukuze sikwazi ifocus ingaphazamiswa ukuhlohlohla ihlwele nezila ngemumva. So dokotela namhlanje ngiyazi baba ukuthi ususikhombisile kuningi obenakho noma kuningi ozivezele kona njengodokotela ubaba uKhumalo. Namhlanje ke ungasitshela ukuthi yini le engaka ofisa ukuvezela umbukeli weNtsese TV1 afuna ukuthi ke cha la angayeki le video engakubonanga lokho ufuna umvezela kona yikuphi mkhulu ofuna uvezela udokotela noma ufuna uvezela umbukeli weNtsese TV1? Angeke ngibavezele ukuthi ngizobaxoxela mkhulu. Ya ngoba kulesigodlo lesi angizibeki izinto kakhulu kuzona kodwa uma umuntu esefikile siye endaweni ejulile siyosebenza khona. Yebo baba. La nje ukuthi bekhona amathasha umuntu mase khona kudingayo futhi bangikwazi ukuthi ngimenzele. Bese siyasebenza. Kodwa nje okuningi sizokukhuluma nje ngomlomo kuphela sikhuluma ukuthi no la kuno 1 no 2 no 3 enginawo. Kahle kahle namhlanje sizokhuluma ngayo iphakamiso. Yebo baba. Ya iphakamiso abantu abafuna iphakamiso ehlukahlukene. Manje engisuke ngakuthola okunye abantu bayakhala ngikuthola bambe oranda igubhu umuntu ekuhlinzwe imvukene emzimbeni. Wayekuthiwa kuhlinzwe lokhuzana ekuhlinzwe lokhuzana inkukhu kuna kuthiwa kugqitshwe ikhanda lekhuzana lengulube uzoceba uzophakama uzoba nani ekugcineni umuntu angakutholi konke lokho. Angithiwa ibondaba. Yebo baba. No basuke begijima kuthiwa bathiwa siyothwala lento ithwala bathi njani bathi yaphilisa ayinamngozi yaphilisa basho njalo bathi iyaphilisa ayinamngozi. Yeah mina ngithwalisi mina iphilisi la akho mngozi ayiphilisi kwasha konke lehlezi ikhulunywa abantu. Mina la ngiyakuphakamisa okanye ngiyakukhuphula
wena fika kumina usho ukuthi nginebhizinisi ithi kumina mkhulu nginebhizinisi okanye ngifuna ukustart ibhizinisi yeah ngidinga isiphakamiso angithi wabona so uma sokhuluma ngosithwalo enye into leyo mkhulu ingakho bedlala iscam ethi umuntu uyothwala ungeke uthwale ngolokhu uza ngo-25,000 wakwezwa uyothwala 25,000 uthwala usuke kuyodlala ngawo lapho uyabona leyo mvula usuke iphethe vele kusuke kuyishebo salapho lolanga lokuvele umuntu abize abangani bakhe ukuthi uyibribe yeah so angangeni kakhulu emsebenzini wabanye abantu kahle la into engize ngayo phakamisa mina mawufuna something mina isho ukuthi mkhulu nginebhizinisi elithize engifuna ukuthi ungiphakamise so uma ngikuphakamisa ngiyakwazi ukuphakamisa ukuthi umuntu isigubhu ngiyasesaba yebo okanye ekhaya ngihlala ekhaya ngikwazi ukuthi ngaba nesigubhu njengoba ngihlala ekhaya kukhona into enginikeza nangikwenzela yona mina ufika nje nelokhuzana nesithombe sakho yakude lento ufika nesithombe sakho ufuna ukwazi umzekelo ngaleli gobhozi leli ayithi igobhozi leli empty yebo okwakhona amafutha i-empty ufuna ukwenza example into empty ufika nesithombe sakho usus-eliminate isithombe sakho ususifaka iplastic was-eliminate uyabona ufike naso isithombe sakho bese uphatha inhlabathi yasegcekeni lasekhaya ayibona indaba uphatha inhlabathi yasegcekeni lasekhaya angithi wena isigubhu yasisaba okanye uhlala egcekeni ekhaya bazobothi awusibani basinesigubhu banenkolelo ukuthi uma usuku nesigubhu usukuthwele ulidle usukuthwele yes so ngifuna ukukhipha lonto emqondweni yabantu ukuthi uma usuku nesigubhu angusukuthwele lento kuya ngokuthi wena ufake indaba phakathi kuyona yes so la ufika uma ukuthi wena uthi umuntu unebhizinisi uhlala ekhaya okanye yesaba isigubhu sokujikela ngenye ilanga kunento mina engikwazi ukukhandela yona mina yeah ufike nenhlabathi yasekhaya bese ngifaka amabutho athize kule nhlabathi le yasekhaya bese ngifaka amafutha namabutho namathamba athize engeke ngikwazi ukwabalula kodwa umuntu usuke ufuna lonto asuke eyifuna bese lesithombe zakho mina ngasithatha ngisifaka la phakathi ngisifaka la phakathi lesithombe lesi bese lokho kula phakathi ngiyakushukuza siyayikhulumisa lento ngiyishukuza siyayikhulumisa bese lapho usukuphethe nenkukhu amhlophe uphethe ubisi yebo yabona bese sithethe lekhuzana nje base kumixeke nesithombe sakho la bese siyayiphahlela lento ngalenkukhu ezokuphe ufike nayo emhlophe lekhaya siyayiphahlela siyakhuluma siyabatshela abantu ukuthi nale ndoda manje iyaphuma iyosebenza endaweni ukuthi lento lena ungayibeka ekamelweni lakulona kodwa ungayibeka ebhizinisini lakho kusuke ngenzi example ngokusuke uyibhodlela futhi kube ibhodlela lenipho eli-empty uyayibona indaba yebo baba yeah bese mina ngiyakukhanda ngiyagcaba wena emzimbeni wakho mina ngikwenza wena ube yisibunge straight ngiyagcaba mina umzimba wonke nasezandleni ngicaba nje la izandla straight ngicaba umzimba wonke ngikhulume nalento bese kunginikeza ibhodlela elincane lesigqaba yes mkhulu yile bhodlela lihlala kuphi esikhwameni sakho lezi khwama lezi zamatasi eziphatha abafana la ube khona imali yeah phatha lezi sikhwama leso ufake leli bhodlela leli angithi ngilethe ngenzela lo muntu osuke ethi isigubha uyasisaba ngiyeza kubafuna igubhu ngisafuna ukwenza laba kube lula bese leli bhodlela leli lihlala endlini yakho kanye la usuke usebenzela khona so lento isebenza kanjani na uba namalahle lawa ashiswayo ucophoza nje lapho ucophe kwelahle bese uyakhuluma yes iphakamisa inhlanhla okanye mongaze ungacophozanga futhi uyakwazi uyishukuza bese uyayivula bese uyakhuluma usho ukuthi ufuna kwenzeke u1 no2 no3 kuneyigeze ezithize wena osuke uzisebenzisa ngaleso sikhathi leso ukuze into yakhe ikwazi ukugqama yenze njani iphakame hlangani yebo isikalo lesi ngoba abantu bayizesaba igubhu bese singena kwesesibili futhi la ngikwenzela lokhuzana uphondo lolala entanyeni oluhamba nezinhlanga nesigezo sakhona futhi bawusuke ufuna futhi into yokuphakanyiswa oluhamba nezinhlanga zakhona nesigezo mawusuke ufuna ukuphakanyiswa bese kuba igqaba ezimbili igqabo lezi eziwu2 lezi igqabo lezi sizibiza ngoweleli bathi la kunesigqabo esiphuma la kulesi sigubhu lesi sale ekhaya lesithuba egulini yebo yeah ngithi wabo lesi sigqabo lesi isigqabo lesenhlanhla la yes nazo zihamba nje kanje ama triplets yabo mathathu zenhlanhla lezi so lo ungena la uphuma la kube guleni lo ngithi yabona yebo lo okufika lo ngithi yabona nangu uyangena phakathi okufika yes laba badonsa inhlanhla yakho lo udonsa inhlanhla lo udonsa inhlanhla lo udonsa imali lo uvika izitha lo ophuma la phakathi la kube guleni
yes Uyayibona? yes So uyamcontisela khona ya bonke labo baphuma ey'ndaweni zabo la kunesigubhu sakhe asuke ephume kusona naye lo kunesigubhu sakhe asuke ephume kusona angathi ngisikhombe siseduze nasi yabona amafutha aphuma la ayefana uyabona yeah njalo nje so isigaba ngokuhlanganisela amafutha nangikhipha into esuke isikhandiwe uma ngikwenzela isigaba into esuke uma uphuma nesigaba salekhaya kahle wazi ukuthi usuke uphethe isigubhu kodwa asuke singazongena kuphi emzimbeni wakho kuphela suke sifuna ukufaka insila yakho la nakhona futhi la kusuke kuyisigaba esuke siphume esigubhini esithize njengalesa sigubhisa ngithi wena amafutha lawa la naka abomvu nawo uyabona injalo indaba abovu baba ya injalo nje so ngiyakuphi na kulabantu laba abafuna ukuphakama kodwa athi umuntu isigubhu ngasisapha ngikunika lamabhodlela lawa mina ngiqale ngiyokugeza kuqala ngithi yabo indaba ngiqale ngugeze kuqala ngugeze bese ngugezile bese ngifaka inhlanga zenhlanhla emzimbeni wakho uyayibona yes baba mase kufaka inhlanga emzimbeni wakho bese ngikunikeza uphondo lolenga la entanyeni bese ukunikela amabhodlela bese ngiyakuyalela ukuthi amabhodlela uzowasebenzisa ngalendlela yes kunemgomo ethize ofanele uyilandele kula mabhodlela lawa uma usuwathathile ngikutshela ukuthi okay u1 no2 no3 o0 kanye ukugcina umgomo ukuthi nokuthi yebo lamabhodlela yakwazi ukuthi wafake ungene nawe egcikeni nasekhaya so uqale wahlambulula ngalendlela engizokutshela manje siwahlambulula usuka la kuwena kanje ufuna ukwahlambulula usungasekhaya kunankinga futhi kuwe yes isiphakamiso esingakulesi esesibili kubantu abanjani abasaba igubhu yes kodwa suke sebenzise igubhu ukuze ukwazi ukuthola isiphakamiso kodwa ezakho akusona esakhe umuntu ya amandla kodwa wasuke ethathwe esigubhini esithize asekuthiwa adonethele wena kunjalo impela mkhulu kunjalo so nje uma isigaba sesibili lesingumuntu osuke ufuna ukuphakama kodwa kunjalo nje esigaba sesithathu sekuyizona ke igubhu qobo lazo ke mawufuna sona ke nje uqobo lazo ke wena zihlukene ngake igubhu zale ekhaya namhlanje ama prize ngizocela ukuwasho yes baba igubhu nokuthi isigubhu sokuqala siqala kuyiphi prize bese futhi ngichaza ukuthi uqale wenze kanjani mawufuna isigubhu lekhaya ukuze ukwazi ukusithola ngesikhathi usifuna ngaso nokuthi mawufuna isigubhu kuyabekezela uzothola ioriginal usukuyifuna kodwa mawuzoqhamuka ugijima ngeke uzuyithola usuku kade uyilinde la ekhaya kuyalindwa uze ukwazi ukuthola usuku kade uyifuna yebo so indlela engenza ngayo mina ngenza ngalendlela le uma usuku ufuna okuthize la ekhaya into njengeyigubhu or igubhu nje iphakamiso impolo ngenza ngalendlela leqala umuntu ngidinga ukuthi uma usuku uzofuna isigubhu la ekhaya ufike mangithe isigubhu sami so 5000 vele kusaqesela ekhaya sokuqala so 5000 mawufuna igubhu sa 5000 ngicela ukuthi ufake uhalf kalo 5000 2.5 yayizwe indaba ufika nalo 2.5 ekuqala mawusuku udinga nje uzama usuku udinga isigubhu la ekhaya udinga 2.5 qala phambili ufake lo 2.5 kodwa ngifuna ukuthi wenze kanjani na uqale ufone kwinsika yesizwe TV1 ubuze ukuthi udokotela ukuthi ukhumalo uyayenza yini into e1 no2 no3 if ukuthi kuthiwa lapha kwinsika yesizwe angikwenzi ungezi kumina ngifuna uqala uconfirm ekuqala noma sewuyifaka futhi imali i-video call ngiyayivula futhi namhlanje ngiyilishile esontweni edlule kade nifikile ukuthi ama video call ngizowavula ukuthi umuntu uma efuna i-video call uma ekade wenza ama payment angivideo call abothi imali uyifakele mina yayizwe indaba so zikhona igubhu lekhaya ehlukene kathathu kunesigubhu sika 5000 kunesigubhu sika 7.5 kunesigubhu sika 15 yabo ukukhona esika 10 isigubhu zu4 kukhona esika 10 esika 10000 isigubhu yebo zihlukene ka4 kukhona esika 10 manje lesika 10 nginezizathu esenza ukuthi ngisizibe engafuni ukukhuluma ngaso nginezizathu ethi ngisizibe engafuni ukukhuluma ngaso ngelinye ilanga kodwa igubhu zale ekhaya zu4 kahle kahle khona esika 5000 u7.5 bese kuba khona esika 10 kube esika 50 kodwa esika 10 asizokhuluma ngaso namhlanje yes kunomsebenzi othize ekufanele ngiqale ngiwenze kuqala bese ngikwazi ukuthi ngikhulume ngaso ojulile yebo kunjalo mkhulu so igubhu zale ekhaya ihlukene kangaki ka4 kodwa sizokhuluma lezi zu3 so mawufuna isigubhu la ekhaya wenza njani ungitshela igama lakho
nesibongo sasekhaya kini nesakomalume wakho angithwa yizwe indaba yes baba igama lakho isibongo sasekhaya kini nesibongo sakomalume wakho Yeah, mawusuqedile ukungenzela lokho usuwenze njani usunginikeza ini isithombe sakho ngifuna isithombe ayithi ngiphakamisa wena Sithombe siqonde nawe straight baba angithwalisi Yeah, nginikeza isithombe sakho ngisho ngasende efonini isithombe mawususendele efonini isithombe ngahamba mina ngiyoswatha so blindwa yes baba bese ngiyakwenzela isigubhu sakho ngiyasigaya usufakile lokhu za lo 2.5 yebo 2.5 usufakile upfront yami then emveni kwalokho futhi waconfirma futhi ukuthi imina ngampela lo umfakele imali wafonela inseka yesizwe futhi wathola ukuthi confirm ukuthi into eqondile ngizolokhu ngigcize wangivideo khona angisabile ngomsebenzi wami yebo baba wangivideo khona wathola futhi ukuthi ukhumalo lokhuluma naye bese ke sisawaqeda wonke ama payment mase ngikutshela ukuthi ngicela ulinde izinsuku ezukuthi ngisakukhandela into yakho yes baba uma ungifakela lo 2.5 ngizokunikeza mina ngokuposela izinto ezithile futhi wena ube uyipheka ngazo ngitshela ukuthi kunemithe engaka ehlukene kathathu ngizokunikeza yona uqala kulo 3 days ungene kulo 3 days ungene kulo 3 days bese mawuqeda le mithi ukidla usuyabuya uzala ekhaya akekho umuntu ongaqola umuntu 2.5 incane ngabi lo mali yes baba bese uzala ekhaya ke uma usufikela ekhaya ngifike mina ngithatha ngiyokugeza ngaphandle bese ngiyagcawa bese ngithatha isigubhu sakho usuyaphuma uyahamba uyokwenza umsebenzi wakho yebo usebenza kanjalo bese emveni kwalokho yabona into engifuna ukuyigcizelela ukuthi khona abanye beke bangifonele la athi umuntu ufuna isigubhu bese ngithi akafake imali phambili bese banovalo asapothe uyascam kwasha kwacima engakwazi ukuyifaka imali la ekhaya iscam asikho ngeke ize ngiscam umuntu mina stalo ngoba ngithi mina abaqale baconfirm into ebe ne show into isizathu esenza ukuthi ngithi umuntu akafaka imali phambili asike isigubhu uzofika sase-ready sibekiwe khona esitolo la asilindile wena ezale ekhaya isebenzela mina yebo so mawuthi wena uzofika nami uthi wena ufuna isigubhu mhla ka10 uyeza mhla ka10 zona lesigubhu akona esitolo ngeke ufike ngesigubhu lekhaya imisebenzi engiyenza mina mningi hlukahlukene ngigxilile egubhini phela ngiyilapha ngilapha nabantu so uma ufuna isigubhu nafaka imali phambili buka isigubhu sakho bese uma usifakile imali bese ngithatha yona le mali yakho efakile mina ngiyofuna izinto zokukhanda isigubhu ngiyasikhanda isigubhu sakho ngibe ube udla imithi senginikeza yona usuyaziyo ukuthi inhloso yokufaka le mali le phambili ile yokuthi ngiphume mina ngiyosika ezinye zezinto ngikukhandele wena isigubhu sakho kodwa manje uzokhona isigubhu sifika sesi-ready scam letho ushawe ngemali ushawe kakhulu uzothi uyafika uthi hayi woza sikhona isigubhu usufusa ukhipha imali baningi bayakhala la ngaphandle isigubhu siqale siphekwe ekade isigubhu siphekwa nawe uyaphekwa le bese usufika ngapha wena into yakho sekulindile nawe wena usuyisibunge straight egazini usuyagezwa ngaso isigubhu sakho ugezwe ngaso bese ufaka inhlangazane zemali emzimbeni wakho mkhulu awumunye umuntu omkhulu singayilungisa le ndaba sithi akusiso isigubhu kuphela ufanele wenze lo msebenzi kuwo uphondo mkhulu molungise lo phondo upfront lungisa ukuthi ufunani uphondo lakho lenzani liyavika liyadonsa lenza ini kunjalo mawufuna isibunge unebusiness unani ini upfront phambili mawukuthi ufuna into yonke lento mkhulu iyanegotiate iyaxoxwa esigodlweni noma ecingweni ukuthi mawufuna into ezofisa uyelanda sofika esigodlweni ilungise iqale booker iappointment yakho nodokotela ekutshela udokotela ukuthi kulungile mfethu fika noma lungisa lokhu nalokhu uzofika esigodlweni into yakhe isilungile mawukuthi idinga isikhathi sadokotela useqala esilungise ngoba uzohlala eThekwini mawusuye eGoli uzohlala eThekwini mawusuka eSinkipi naseThekwini futhi indawo zokuhlala zaseThekwini ziyabiza kulungile ukuthi booker qali so izathi leso nje mawuthi wena ufuna ukuthi into yakho ngikukhandele la shuthi uzolokhu ukhipha imali nje ukhokhele khuzana emahotela uyabhuka wena uyabhuka eThekwini indawo zokuhlala uzofika uzohlala uzolinda isigubhu labantu abangakaso befikela ekhaya bezosiza bazohlala lapho uhlala uzolinda isigubhu wesigubhu nje umsebenzi wakho ulula kakhulu phosa imali phambili ukuthi usuqale waconfirm lento ukuthi lento iphelele ukuthi mina ngampela yini wangena ukuthi ke sizwa ifonela weza ukuthi ukhumalo ngampela uyayenza yini lento bese sohlala phe kumsebenzi sofaka inkomo ngaphambili efunekayo uhalf kwaleso sigubhu leso bese ngakusikela bese mangitshela na after 5 days okanye after 9 days ngosuku lika 10 woza la ekhaya uzwa into yakho yes kuphelile kunjalo nje kube sekulungile yes mkhulu mina ngicela ukubuza ngeklanela ekhaya ngibikelela emakhosini yebo
Ngiyihlanhlela lekhaya ngiyayizwa le business. Mina ngumuntu osebenzisa abantu balekhaya, so ngicela ukubuza la noma angaze sifinyelele khona ukuthi uma kuthiwa mina ngiyafisa ukuthenga imoto, ngithenga imoto noma mhlawumbe ngizothi Uber noma lokhunjana nje lokusebenza emgaqweni imoto. Bengicela ukubuza umkhulu engakwazi ukuthi angifakele i-tracker yesiZulu ngaphandle ukuthi ngikhulume nabelungu. Mangithiwa nje ngilinganisa i-tracker yesiZulu, angisho umkhulu enza umlingo. Mangithiwa ngilinganise uthi methi umfowethu mayetshontsha imoto yami ehlatshwa ziqanda engazi nje vele phuma ebaleka. Hayi, lonto leyikhona. Ngiyakhuleka emakhosini. Yenziwe la ekhaya imoto iyaqiniswa. Imoto nje iyaqiniswa la ekhaya mawufuna into njengale. Ngiyakwazi ukukhandela into ezithize ehamba ngemoto. Yeah. Ngabe ngibuza umkhulu ukuthi okay imoto mesama bengakwazi nabafana ukuthi mhlawumbe beyithathe noma abafana ngazi ukuthi methi beyicomment uZoom ayi kodwa mebekhomba la epaka khona iyaya. Ayisuka kusuka mkhulu. Ayidumi. Mawusuka ukuthi nje ufaka isikhokhwane semoto ayidumi. Le moto mina ngiyikhanda ke insila zakho nezinsila zasegcikeni lakini la esuke kade ibhakwe khona. Ayindawo. Ayisuki. Khonkwane lezo mkhulu. Ungayishino ukhiye uvula lapho mkhulu sifa isikhonkwane ukuthi imoto ayinyaka. Upha mkhulu ukuthi imoto ihambe kodwa uyibone ukuthi izobuya uzoshawa into yakhe ebuya. Kodwa isikhonkwane ukuthi ayinyakazi sidalwa. Ayisuki. Uma ufuna ukuyidumisa kanti ufuna ukuyigqekeza khona into ozoyithola. Ngiyathokoza emakhosini. Cha mkhulu sikunikeza nje ithuba lokuthi hayi sesikhulumile umuntu onamadlebe uzwile. Yeah. Ngiyacela nje mkhulu ukuthi kule nsebenze besikhuluma ngayo yokuphakamisa, yokucupha, nokudonsa, nokuvika. Umuntu othi uyafisa ukuthi umkhulu emenze lo msebenzi othize noma ukubuza ngomsebenzi othize sesikhulume ngawo la kule video njengamanje. Uzokuthola kanjani? Ama-video lawa esiwakhiphayo anenombolo vele zakudokotela. Angeke singene ekutheni uzomthola kanjani. Kodwa engakucela kuwe ukuthi amazwi okugcina kumuntu othi mina mkhulu ngumlandeli wenseso TV1. Ngiyamlandela udokotela, ngifuna into egijimayo, ngifuna imali esheshayo. Ngifuna usiko. Yini ongayisho baba kuyena? Ufuna usizo. Kumuntu othi nje mina ngilandela uKhumalo, udokotela uKhumalo. Amazwi okuvala kuye ngale nsebenzo sesiyikhulumile. Imaphi ungathini kuyena umuntu othi nje mina ngifuna ukuzwa ukuthi udokotela ngathini kumina ngingawumfoneli njengamanje. Yeah. No umuntu osuke edinga usizo nje kumina kukodwa mina ngiyakwazi ukukusiza ngisho le kude usuku khona. Yakunendlela esiphahla ngayo la ufaka amanzi nje eglasini. Ufaka amanzi eglasini. Mawufaka amanzi eglasini ufaka ishumi phakathi eglasini kulamanzi lawo. Bese uqhola ngesinemfu phansi. Bese uyangifonela bese siyakwazi siyakhuluma nawe inkingo osuke ubhekene bese ngiyakutshela amanzi lawo wenze u1 no2 no3 ngiyakwazi ukuthi ngikusize mina online ungekho la eduze kwami ula ngikhona ula ukhona mina ngila angithi yebo indaba injalo nje bese kuthi okunye la kunabantu abayizangoma kunabantu abayizangoma abaphuma bayakothwasa abaphuma bangasebenza angithi yebo lo ndaba abaphuma bayakothwasa baphuma banjani bangasebenza so labo bantu abanjalo ikhona induku engibalungisa ngayo mina ikhona induku engibalungisa ngayo mina umuntu othi wayaphuma wayothwasa yebo aqede bephume ekuthwaseni akangasebenza angithi yabo indaba so into enjengaleyo ngiye ngenze ngalendlela le la kunelesi sigubhu lesisale ekhaya lesigubhu kuthiwa uHezekiya isigubhu lesi sibuka njengamanje. Yebo ba so lesigubhu esabantu laba umuntu othi engathwasa mina ngangasebenza umsebenzi wangawuthola okanye athi umuntu ekhaya ngizima ngihamba ngiyohlola kuthiwa kunamanzi amnyama into zasekhaya zivaliwe umsamo uboshiwe okanye kho umuntu washona ekhaya ngengozi akangageza okanye akangahlanjululwa manje siza kuthiwa uyabuya lo muntu ubuya kabi kuthina ubuya ngegazi okanye ubuya ngempi ezovala into zasegcikini lasekhaya la kunonsebenzo yakhona la kuHezekiya ngithi kunabantu labafunda iBhayibheli uHezekiya wayenza njani wayikhulumisa amathambo so la sikwazi ukuvusa into efile la mkhulu sivusa into efile la besiyaphila nomuntu oyakolanda isigubhu komunye umuntu
safike sangasebenza mina ngithi woza nathi isigubhu sakho la lesi singasebenzi sizovuka la siyazivusa la lesi sigubhu sakho sivuke sisebenze sisivusa ngale ndoda le sisivuse sisebenze lesi sigubhu sakho sokufike naso nomuntu othi mina nginamathenda ithenda mangilitholi mase ngifana ngilitholi ithenda vele ngilishwebe liyashabalala la siya yonke lonto siyayenza la kule ndoda le yasinda kule ndoda siyayenza la yonke lonto leyo mkhulu kule ndoda la kuhezeke umuntu uyafota emkhulu ngize kuhezeke emuze kuhezeke kunebhavu la khona futhi khona iprocess odlula kuyona before uze la kuhezeke nje noma umuntu ofesa ufuna umsebenzi uthi mkhulu ngiyafesa kanje mkhulu ngifuna ukuza kuhezeke nginenkinga kanje uma uthi ufuna ukuza kuhezeke sengiyazi nafike ngiqale ngiyisolwandle ngiyokugeza mawuthi awunasigubhu ufuna ukuvusela sokanye usona isangoma lo wenza yonke into uvusa into efile ayenze iphile awuthwele futhi lapho cha into kadokotela le akuyona yakho mina ngigeza ngayo ngikucabe ngayo udlula kuyo nje kuphela bese insebenzo yakho yobe siyimpumelelo bese uyaphumelela la mawufuna nje uthi uyafesa mina ngiyafesa okanye nginesitolo nginamathenda unenkampani mhlambe inyunyana ufuna ukuthi unenyunyana ufuna inkampani zikwazi ukuthi zikwazi ukuthi manje zijoine ngaphansi kwakho ukuze zikwazi ukuba protected woza uhezi ngiyaza kulungisela mina into yakho yenzeke nesangoma esayakuthwasa saphuma sangasebenza ngiyageza la uphuma uyisipikile bese uma usuke esangomeni ke nakho la uma usuke isangoma ila abantu baye baboneke ngifake lokho mawusuka isangoma ngifuna ukugeza ngale ndoda le mangiqeda ukugeza ngale ndoda bese ngifaka inhlanga ngiyagcawa bese kukunikeza igobongo elithize ozolidla ekhathi udlalela igobongo leli mawuqeda ukugeza amanzi athi ugeza ngayo nje uwafaka la for 7 kathi udla igobongo la sika 7 days amanzi akho ukugeza mathi ugeza nje indishingo ngokwensipho yebo mngoma ukhaje into ngesivalo nje seni into ngesivalo sika goloko ufaka la for 7 days la so sekukhandwe sekunemithi ethize la for 7 days. Yeah, then after 7 days uyamthatha lo uyomgqiba endleleni ehamba abantu abaningi angithi wabona so la sikhanda inhlanhla yakho yasethongweni sikhanda inhlanhla yakho yasethongweni la nomuntu othi ufuna ukukuvala emsebenzini wakho akakwazi ukukuvala ngoba inhlanhla yakho senzenjani siyibophelela boshelwe mkhulu siyibophelela wasithoku sifaka ngathi udla igobongo ngathi udla igobongo lokuphakanyiswa yebo insila zakho wenze njani uzifaka la usifaka la umuntu omemeza ithongo lakho umuntu ofika ethi uzovala wena awukwazi ukuvaleka mawusuke uphethele insebenzo isangoma nesangoma kubalekile ukuthi sibe nalento ibe nawo lento le yeah yebo baba isangoma sibalekile ukuthi sibe naso lesi sigubhu lesi somkhulu la ekhaya silapha nje umuntu nje ozayo silapha nabantu abathi bayalapha nabo nolapha la ekhaya uyalapha umuntu othi ufuna into yokusebenza siyamkhandela uthi ngiyinyanga ngiyayifuna into yokusebenza abantu ngumfundisi ngiyafuna ukuprofeta ngumuntu ofuna ukubona la ekhaya ubona nje first ufike ekhaya first year mawuthi ufuna ukubhula nento ziningi izinto zokuveza la akuphoqi ukuthi kuze ube isigubhu kodwa kunezinto ezilahlukahlukene ezifakwa kuwe noma ewunikezwayo ukwazi ukuyibeka la uyibeka khona ukuze ukwazi ukulapheka kodwa nje ngithi abantu ungaqhubeka kesela ngaqhubeka cha bengifuna nje ukona ukuthi uthi ukunaba kancane nje ekule ndabeni ekutheni ke ukutholakala kwakho ingakho ngisengimazi nokugcina ukuthi ungaqhubeka nje mkhulu uthi ukunaba kancane ukuthi yiziphi ezinye futhi into oyithola la ekhaya esingakaze siyibale kule video njengamanje yeah la ekhaya kuningi ukutholakala la ekhaya ngoba kune special la ekhaya yes baba yes kune special la ekhaya esinaso esaqala mhla ka 30 yeah esekhombo especially esaqala mhla ka 30 into zabantu eseyibhukhiwe lezibona bayihlela esigodlweni kahle bangakabhukhi umuntu ngokuficela uthola ekhaya ayihlala esigodlo sikungena la endlini into esuke siphuma ya la siyakhanda ngaphandle sibuye into silethela uma isizophuma lento ngoba kahle ikhombo yomuntu le engenza ngayo lokhuzana engivezayo le iseyibhukhile file ihambe iyoposo so nale khombo le umuntu othi mina ngisebenzi kade ngahlala ekhaya ngixayekile ngifuna ukuthola umsebenzi mkhulu ngifuna imali ngine business abantu nje ngithi ngithethe la sizophakamisa abantu
ebantwini abayisaba igubhu la le khombe yakwenzela yonke into ngizofuna ukuyindlala nje kabusha ngiqale phansi la lo muthi lo umuthi wokuvika uyashaya ubuyisela izinto emumva umuntu uma esuke egadla kulo muthi intelezi kahle kahle le ehamba namabutho phakathi iyabonakala intelezi le ehamba namabutho phakathi le ntelezi le uyisebenzisa insuku ezisihlanu uma uyisebenzisa uyigwedla ngommeso uyakhuluma kuyona ubiza izitha zakho zazi nongazazi kule ntelezi bese uyageza ngaqhuma ngayo ugeze ngayo uphalazi ngayo uyenza nini ushanje for 5 days bese usungena la angeke manje uqale wayiklina ubulela zonke izinto ezimbi emzimbeni wakho usuyaqala manje sewubuyisa ugazi akwazi ukuba nenhlanhla ugazi ungenalo sewubuyisa ugazi kuwona uthande kube usweet ebantwini ucoshe ngisho imali phansi uma uhamba endleleni sibuyisa ugazi kuwena manje uthandeke uma ukuthi bukade umuntu wesifazane ungasamiswa ngisho endleleni insizwa yakumisa la endleleni ixoxisa uma ukuthi uyinsizwa ungasamazi umuntu wesifazane la uyakwazi ukuthi ngommisa akwazi ukukhulumisa la sesizaklina wona siyageza ngithi manje siyaklina ukuthi ube yilento lena owazalwa wena uyiyona sibuyisela ubuwena okanye mhlawumbe wazala vele unesigwadu siyaphela nya isigwadu kuwena emzimbeni wakho uma ungenela ile khombo nje sikuyona kulezi insuku bese singena la sesivula inhlanhla yakho ke manje la sivula inhlanhla nje straight manje sidile nenhlanhla yakho la lo uyageza uyaphalaza akaqhuma uyaphalaza nakhona futhi for 5 days kubantu abafesayo nabantu abanamabhizinisi abafuna amabhizinisi abo abeseqopheleni eliphezulu bese singena lana singena kuphi ke manje singena endishini indishi le indishi njengoba usebenzisa yonke le combo le na indishi iyangena uma ugezi ngokuzana ngoProtex no-Lux no-Lifebuoy musu uqale usebenzisa into zala ekhaya kubalekile ukuthi ungene la ipower ikhona kulezi zinto sizonke nje njengoba ihamba kanje ipower ikhona la bese kuzoba lesi siqabu lesi esidonsa inhlanhla imali lesiqabu sidonsa inhlanhla imali lesiqabu lesimase kukunikezile sona ufaka amathe akho la ungakakhulumisa umuntu asekuseni ufaka igazi lasovalweni ufaka igazi lasenhlizweni bese ushaya uhlanga la ukhakhayini bese uyalishukuza leli bhodlela bese ucabala bese ufaka bese lelo hlanga sekhe bese ukhipha lamafutha aphuma leli bhodlela leli bese uwafaka la ukhakhayini kuwena bese ufaka nala uvalweni bese uzofaka nangapha uma uphuma uhamba uthi uyofesa uqala ukwenza njani usuqala usungena into enenhlanhla uma uyofesa enze usuyisebenzisile lesi usukusebenzisa konke manje lokho ususebenzisile uyalandelanisa yeni manje uma usuphuma kusuyofesa ke manje ungena la uyaphalaza uyageza angithi yabona futhi uqala ugezela kuqala ngensipho uqede bese usungena lana ugcina lapha bese uyageza bese ufaka isigqabo sakho bese uyaphuma uyahamba uyofesa uzongitshela ukuthi wena utholile nabantu abanamabhizinisi nabantu abanamatafula abantu abadayisa emgaqweni uma ukuthi wena usebenza wena nginayo into ezokwazi ukuthi mina kuphilise ngaphandle kwani kwesigubhu nezinhlanga nophondo into ezophila kuwena egazini kuphela ngokwesintu hayi ngokwemlingo hayi ngokwemithi hayi ngokwezizwe hayi ngokwezipoki hayi ngokwezinto ezivuswayo injalo nje mkhulu wami mkhulu asicela sibuze la insipho yakho mkhulu nasenge ngayisebenzisa ingenzele imanga kungabe insipho yakho ithawa ngama ingredient ale ekhaya kunjalo nala uzoyifika khona ngoba naseyitoli khona la uzoyifika khona wazi ukuthi uma usuke uyithenga esitolo kuyafana ukuthi uyithathele ekhaya ngoba iyakhumala insipho yale ekhaya uma uyithatha esitolo wazi ukuthi uyithathela ekhaya still kuyefana uyithathela ekhaya kodwa manje inkinga esitolo ngeke usifice lesesiwasho ingakho ngikhumbuzela ukuthi umuntu engathi into angayifuna la street ngoba kusukela ekhaya ukuthola sekuhamba kanje ku2 uma ufuna kuhambe kube u3 futhi kanje ngiyakwenza kube u3 kanje kodwa ama price akhona wefana uma uyifuna ukuthi mina ngifuna ukuthi ungiqale phansi uthi mina ngifuna ukuthi ungiqale phansi kwa uzuyithola insebenzo yokuqala phansi ngiqale nje phansi ka angikhiphe phezulu bese uba right ufine nabo bonke abantu into kade sifuna ukuziveza nje la ekhaya namhlanje izona nje lezi bese sizongena la kulesi sigubhu lesi esivusa into eyifi okuyisona ke sivusa ke izinto eyifile lesi sigubhu sivusa nje into esezayo asithwele la awuthwala la uchazazelwa into
eyadokotela ezokuphilisa Yeah, noma ezokuphilisa ezophilisa into yakini noma ibhizinisi lakini Yeah. okuyilona ofuna ulivusa. la sivusa izinto esuke seyifile la Mkhulu. isigubhu sakho ngifuna ukuthi into ngiyiphinde kabili umuntu ayizwe isigubhu sakho wasilanda komunye umuntu usangasebenza okanye wasilanda sasebenza Siyavuka lapha. sesiphelelwa amandla siyavuka la wathwasa waya kothwasa waphuma wangasebenza ngiyakuvusa mina ufuna uhambe yosebenza unesitolo isitolo sakho sirane kahle mina ngiyakuvusa la uhambe urun isitolo awuphumi nalutho uyagezwa nje kuphela la ibhavu Akusona into yakho hamba ya nayo. uthatha ibhavu lale ekhaya nje kuphela ugezwe bese usuyahamba bese vini kwalokho uthatha iproduct yami engizobe nginikeze yona lolo langa lelo ngoba uma uqeda ukugeza uphuma neproduct yakho kunjalo nje kahle siyathokoza Cha mkhulu cha ungakhuluma ngabe kithi. Hayi mina cha ngizoyithokozela emakhosini. Ngidle eyokwasa ngadle yokupheka sengi-right. Yes. Dokotela siyinsizwe TV1 salibonga ithuba lokuthi sikwazi ukufika esigodlweni ngiyabona abagcwele abantu balindile futhi ukusetshenzwa. Dokotela inombolo zakho ibhalwe ecingweni ofuna ikhombo ofuna ukwazi ngespecially ikhombisa khona iyaqhubeka siyoze kushaya umhla ka30 especially sikhona fona ubuze ukuthi amapha amakhomba khona iziphi izinto ezikhona edayiswayo noma iziphi izinto ezikhona zokusebenza ezokudonsa ezokubiza noma ke ezokuvika njengoba sibalile ke uma video adlule sesibale futhi sathi ukwandisa kakhulu kule video yamanje ngento zokudonsa nezokuqinisa nozokwakha ibhizinisi. Umkhulu ke uzomthinta inombolo yakhe ebhaliwe la screenini CSO TV1 ibhaliwe lapha escreenini inombolo yakho khona futhi uma ufuna ukubuza noma ungamtholi dokotela thinta thina sizokukhombisa ukuthi udokotela uzomtholaphi noma sizoqiniseka ukuthi umsebenzi kadokotela uqiniswa kanganani. Dokotela siyabonga kakhulu sizokunikeza nje ithuba lokuthi ukwazi ke ukuyobuyela kubantu bakho ukwazi ukuqhubeka nomsebenzi. Dokotela until ivideo elandelayo umbukelo CSO TV1 siyabonga. amen